sikelelu baba nangesabatha lelo kuvala komhlangano lalingelihle ngibe nomkhuhlanyana nje nakho phela nezihlahla kade iwohloza inyama kwawumhlangano futhi izihlahla zayihlanga namahlamvu kwase kusuka untulikazi sekusuka intuli saqhubeka ihlangula amahlamvu ukushintsha wesimo sezulu ukushintsha kwesizini bekuntulikazi untulikazi uvamile ukuza nokushintsha kokuphila emagazini ethu kodwa ngoba sinoshembe simqabaqaba namhlanje sisho usengithulile ubaba umshumayeli weBuxa uqinisile ngazi ngale kwezitsha haye simaze esathandazela abantu ukusukuma ishosha eyisukumisa ngobhoko najuba ukhona isikhathi laphithi khona imbongi imibongela ithi uyobuya ethwesa undasa uyawufuna mhlawumbe uyisiceke ngeyicakile nehlizo ngosiphothasi siyeke mfana sezosenga ngoyini ekhaya izulwini ake silulaze ke leyonkulunkulu ukuthi ayishuthi lwaluthi malifika uthimo la eGoli belwazi ukuthi kunosha abantu bazi ukuthi kunoshembe la eGoli kodwa uthimo lwasebenzisa umuntu walo lwamnika okungaphezulu uKhaba ukuze babone ushembe wangempela abantu ngoba babehleli noshembe njengoba imbongi ithi thasi njalo mayefikile uthimo uKhaba wayeshishina nenqwaba yabantu ebayisethuthukeni sebephendukile baphendukela kushembe wangempela ukuthi ulimi lwembongi alizwakali abantu bebejabule ukuthi sizwile cha ibongela ubithini izokodwa abantu ithe thasi sephendele kanti indaba leyisuka ixoxa MaNazaretha khona yabonga umshumayeli wenkosi ngiyabonga ukungimisa la khona into engisacela ukuyicacisela MaNazaretha okufanele ngabe umhlaba wonke usuphendukile ungamaNazaretha kodwa mawakhelwe ubumnyama nanamhla basabanjiwe abagcinelwe
nje le ndaba ngenze uphenyo mina njengomasiko mina ngenze ucwaningo nilokunizwa abantu njalo bekhala ukuthi amakhosi asephakameni ebethi amaNazaretha esuka eNatali kade eyobona uShembe kwakwenziwa yini khona uShembe ayeNatali abantu bazoyibuza ngifuna ukuyicacisa lento namhlanje angizokushumayela ezinye izinto kodwa ngizoke ngicacise nje ngoShembe kwakwenziwa yini uShembe asuke eFree State eNtabazwe Harrismith aye eNatali yingoba yilapho kwakusekhona inkolo yangempela izizwe zonke zayilahla inkolo zazo kwasala isizwe saseMpumalanga sibambelele ezintweni zazo ingakho mefika uShembe ufika uguguzela zona lezi zinto abantu baseMpumalanga bebephila ngazo ngimkhansela thina abantu abamnyama ukuganana kwethu kwehlukile kwabamhlophe thina mawuganiwe umuntu onsundu wangalithela igazi ukucacisa ukuthi lo muntu wesuliwe kubo ngembuzi yophaphe wazongeniswa kulesi sibongo esisha wahlangatshezwa ngenkomo yokuqhoyiswa awuganiwe. Ngifuna ukucacisa lento ngoba abantu abaqondi babona sengathi uShembe wathanda isizwe ngoba enobandlululo wayengenalo ubandlululo lesasizwe uShembe waya kusona isona sonke besenetho yaso uma ngabe uganwe ngaphandle waqhoyisa umkakho ngaphandle ufika kuleli bandla ufika ube ngcwele amen ufika ube ngcwele ungazange uhlanganyiswe la esontweni kodwa ungcwele ngoba umqhoyisile umkakho akusoleki lutho ukuganwa kwethu thina uqhoyisa lesi sizwe uShembe intenze ukuthi ayezansi wayevuselela njengoba bethi mina ngithunywe kwabanqulu yisobala usho ukuthi uthunywe kubantu abasaphila impilo yabo yendabuko ngoba izizwe zonke uNkulunkulu uzakhile wayinika inkolo zazo bese sihlupheka-ke thina sesihambe siyithusa emncwadweni yamanye amadoda wayekuzondela uNkulunkulu ukuthi wena ungabi nawo uprofethi wakho wayekuzondeli ngoba abaJuda kwa-Israyeli abaprofethi baphuma endlini kaJuda abapristi baphuma endlini kaLevi kodwa esisweni esisodwa thina yini ezithina sibe nenkinga sahlushwa kangaka thina uNkulunkulu wasidela wathi asihambe sitolikelwa ngemithetho yakhe sitolikelwa kanjani bayawazi namasiko ethu laba bantu esithi bayasishadisa na ngicela ukuma lolu phenyo engwenzile yini yayenza ukuthi uNkulunkulu athi uShembe bantu abami negoli uNkulunkulu wenu ufike ejike emajuba abuyele emuva ngicela ukuchaza lokho ngokwami namhlanje uShembe usuke eNatali ahambe nani azofika nani eGoli uhlala nani la eGoli amen yini yenza ukuthi uShembe manje ehlale nani ingoba lelizwe bekuyizwe ebeliphambene noNkulunkulu akekho umuntu obeqhoyisa umkakhe la eGoli lalela akekho umuntu owayeqhoyisa umkakhe la eGoli la eGoli kube indawo lesizinda semikhuba ephambene noNkulunkulu engingeke ngiyibale njengoba ngiphethe umbhobho ngoba ngathiwa ngiyadlambalaza kodwa imikhuba eminingi iqale la
emayini yaqala la eGoli abantu besuka behlambulukile eNatali befike bethola abantu abangaqondisiwe. Manje siyabonga uShembe usesuka adwebiswe nezwe nathi unyazi kade luchothoza la emabaleni aseSandaneswe. Lokho kukodwa ukhombisa ukuthi indawo yaseGoli isihlambulukile, iphelile lento yokuthi uShembe athi uNkulunkulu ujike majuba aphindele emuva. Wayizoza kanjani? Ngoba abantu abawusawuti wezwe babengakabikho. Namhlanje kukhona amaNazaretha awusawuti waleliswe. Noma engafika uShembe kukhona abangaphelele abangasenzi izinto zabo ngendlela yabo, kodwa useyakwazi ukubambelela kunina amaNazaretha. Angithandi kwaNtu. Bengithi ngicela ukungikhokhela njengoba ngiyazi ukuthi mangeke ngayithinta indaba kaShembe usuke kukhephuka isidwedwe. Ngibonga ukuba seSandaneswe, ngibonge imisebenzi kaNkulunkulu ayenza ngomshumayeli wakhe. Umshumayeli angayikhathazi insizwe ethi uyenza itikiti ngoba bengayazi leyo ndaba, kodwa ngiyayiqala namhlanje. Hayi insizwe yenza itikiti siyayazi thina. Mina ngiyaze ihamba nobaba isizwe baba entenini. Ningakhathazeki, ningamnaki, uyagula. Wakhuza mina wathi ngingabongeli ngoximba wasesantsi ephakameni ngoba uyacomplaina. Ngayibuza ukuthi ucomplaina kanjani uximba kuyena inhlangothi ehlukene. Bahlanganaphi baze acomplaine? Kuyacaca. Hayi Mshumayeli unganaki, kwakusetshenzwa lapho. Uyabona baba benziwa lento, kwakuliwa nokubhidliza lento, ukuze baqambe bafika nephepha lapha akusazinzile. Nobani aphuma abhekene, nobani aphuma ebhekene. Siyabonga. Hayi indala lento niyibona yephepha, indala ayitsha, ineminyaka lokhu yasukela emva ka-95 ayikazi iphole. Ngakho-ke ngoba nimnakanga, uNkulunkulu wayengeke amnake ngoba uNkulunkulu wazi ngane, wayazi kahle ukuthi benzani. Bebenza zonke izinto phambi kwethu besifuka, kodwa uNkulunkulu asilapha ngoba singcono, kodwa wasithanda uNkulunkulu wasikhombisa unyazi. Yini singayibongi imisebenzi yoThixo lenkosazana oluyenzile? Ngoba lubeli Shembe uchwepheshe. Ukhona yini ngizothatha bekuthatha mhlawumbe uthi ubaba mkhulu befundisi ngoba bafundisa wesihlanu ababili, uMnqayi ummisa neNkosi yelanga, uMzobo uyimisa nenyanga yezulu. Usebanikeza-ke ngifuna ukukhuluma ngokufihlwa kwamakhosi asephakameni. Niyabona inkosi eyaziwa ngo-2000 ukuthi izoba inkosi. Hayi akuyona. uShembe uyinyama, uShembe uyafihlwa. Ningaboni ngoba thina sihluleka ukufihla izinto zethu, senza imikhuba nale ngubo. Akufanele uShembe yinto yokugodlwa ekhwapheni, into yakho. Bafundisi amazi kaBombela lawo usefihla manje abantwana bakhe. Bafundisi ngiyothi mangihamba emhlabeni lo msebenzi kaNkulunkulu, akasho uthi bakhe uthi lo msebenzi kaNkulunkulu ngiyawushiya kini. Hayi uShembe yafihla. Mangihamba emhlabeni lo msebenzi kaNkulunkulu ngiyawushiya kini. Ukhomba befundisi, ukhomba umfundisi uMnqayi nomfundisi uNene nomfundisi uHlatshwayo ukuthi babe isihlanu befundisi. Bajabula, umsebenzi osala kubo. Zakhula ingane zenkosi, ilanga nenyanga yezulu zinganakiwe ngoba zazizosiza ngokuthanda kwalaba abantu okuzobe kusele bonini bakhe.
watata madumbe thina isikole sabanini sihamba nosheya abahamba olwethu mase hamba engakahamba ubabamkhulu andlala umlangeni endlaleni ubabamkhulu alaka amshiyelele ubabamkhulu asuka umlangeni ayolanda umkhonto uyazi ushembe ukuthi useyolanda umkhonto uzongwaza shembe abangakamazi ushembe ngeke bevula amehlo shembe uNkulunkulu ngeke nje ngizoloku ngikuhloniza lokho mawufuna ungilandele ngemuva ngizokuvulela iBhayibheli ngizokutshela ukuthi uMose wenza uThixo enziwa uJehova wathi uAroni umfowabo omprofeti ngifunda iBhayibheli ngifunda mangifuna ukusiza ukuthi ngoba mina ngeBhayibheli uqobo makhulumusha walanda umkhonto umlangeni wafika ufaka umkhonto lapho emidlalele khona etendeni wazoxukuxa kanti ubaba mkhulu selele ngapha unele wamshiya nje walanda umkhonto usuka walala ngaphesheya kohlangothi uyawubuka umkhonto udla lapha udla phansi uyahamba ulindele isililo asikhamuki isililo kuyasekuseni uthi yaphuma uyawulalela kahle uyafika indlamhlathi yazilula shaya phansi waquleka uthe mayiquleka wathi lethana amanzi wamthandazela wambuzisa waphila wayesethi yaselimsoli bantu selimkhipha wayesethi kodwa mntanami unayo indawo yokuhlala wathi cha kunayo wamnika iplaza wamnika inkabi zokwakha wamnika inkabi wamnika ezogcwele ukhethelo kwakha nontanda ngabathakathi wakuba nontanda bathakathi unontanda bathakathi wakwa-nontanda bathakathi wahamba waphila umlangeni ubuyile ngifuna ukukhuluma manje ngendaba yonyasa inyanga yezulu ithatha umshayeli yakhokhoba naye yaya kuRogers yafika yamxosha hamba uzobuya uzongilanda ngesikhathi esithile ngifuna ukungisho lento yokuthi ushembe uyimfihlo hamba uzobuya ungilanda ngesikhathi esithile wahamba umshayeli wasala noRogers bobabili Rogers uzomthathela lencwadi uyivula mhlahambile emhlabeni kuyoba uyena muholi waleli bandla lowo ozobhekiswa la abantu kuRogers ukanakalo restelini abantu babe namakhosi abo ababe waphethe bewakodla emakhwapheni ngoba njalo sihlale singokodla intshwele ukujwayela umndeni wakashembe uzokhomba amakhosi phakathi kwawo ngoba niyaxova iliuthi ngoba ehlale lisho njalo lithi khona imbongi yala ekhaya ethi kazi uxova isizwe sakashembe nje uyawushona umzukwane ibile khomba amakhosi eqhotha namahlathesha nomgodi ucasha igqibela ngoba lezi ngane zabashembe kuba zilandelwa yithina siyiphusha ngemuva ukuthi wena ufanele uba inkosi ngaba sikwenzi lokho ngoba ngeke umuntu akwenze yedwa mase nihambile inyanga yezulu ngifuna ukuthathisa lento ukuthi ngithintekile manje umshumayeli vele bahlale bekhona osicashi uthe mase hambile inyanga yezulu wafika ukanakano restelina wafuwa imemeza inkosi waduma njengoba naniswa kuduma ngelapha lonyasi babethetha abantu babenqapha bethini thina sazobeka wethu ngeke thina sibone umfana weyimbuzi ngoba wayefihliwe efihlwe imbuzini njengoba nalona hayi lalelanda unyazi thina silwazi luNkulunkulu mina bengisondelana nalo nizazi ngakho belingehlula yabo nje uzokhuluma igama uzothi ubeke lakho bese likwehlule hayi lebahlula futhi umuntu ufuna ukusondela kunawana uthola ukuthi ngelinye ilanga usondeleni nje kodwa nixabene ngalutho ngelinye ilanga uthi uyasondela kube kuhle nje hayi wayefihliwe engathi inyama babesho njalo abanye bethi nosikhathela inyama hayi umsebenzi walona babesho njalo nosikhathela inyama hayi kwakuNkulunkulu ebekwe bethu
eduze kwethu kodwa singamboni engahlali eduze kayise ngoba uyimfihlo uNkulunkulu. Laba bathi bona bahamba nephepha ngoba kade lakhonjwa, hawu amanqine ebhodweni la. Into yokugcina amanye abonela khona ngabesadlala. Uma kungabaza ngibekele ukugcina izwi, inkosi isikhiphile isigungu ebesiphethe indaba saso sabagcotshwa, sabiza umhlangano enkandla. Umhlangano wazohlangana embusweni, wafika lowo mhlangano wasekhishwa lesi sigungu ebesiphethe indaba ngoba sixove iphalishi sibonakala ukuthi inqola seyithutha sisho nisaphi. Wayesethi ubaba usekhumbula ukuthi uBombela weze emakhosini, ngakho manje eyithatha indaba zakhe uyinika amakhosi. Ngiqonda ukuthi nalokho-ke inkosi ekhonjwe ngamakhosi iyona nkosi yethu leyo, ngoba baba sebephuciwe amanye amandla, bona babephepha basebephuciwe amandla anikwa amakhosi. Ungayidumela ungazenzela wabone kanuko yakho, hhayi kodwa ngokungacacelwa. Asifuna ukukhuluma umshumayeli njengoba usukuma ishosha kuvuka abafileyo, nakhona lapha kunjalo, kodwa bengifuna ukukhuluma ngalento ngoba ngiyazi ukuthi bakhona njengoba yasho umshumayeli, bakhona abasabanda emshungwini abangacacelwa kahle. Ukakhulukazi mina ngikhala ngabantu abahambe baya esikoleni. Niyabona esikoleni aniyele ukujaja uNkulunkulu, siyele ukuyosebenzela izisu, ngoba laba bantu abaqembuke kanje. Futhi thina siyini iqembu? Umshumayeli uqinisile asinalo iqembu thina ngoba siqembukanga. Thina besivele siteli khona abaqembukile labaya bamshiya umgadli kakhethi nakosaziwayo ukadlile uDobatova amakhanda abantu abagamanje kusasizobonana sathi usolobesela abantu uMonyazi thabele sabana kwengagula ngoba ibisenkondle mfunye ngamakhoye mfunye zihlahla notshani umkhathi wayenanela ngenkulu inhloko ubujikijela umhlaba ngengcele iziwa somsinyathi zithokozela abasebonela bahlala amazothane njengabemukayo besabizwe lentubento zabantu abentulu nabanyana bathathaba abanelana abaneshobana bendlula iy'cephu sebenyukumele benjengamcithi ehlala ofundu ikhathi igumukazi akalela ngishiza bokoseyazibele njengamabuka bantu abangakasebesitholisele ngabafuna unundwekethe inhlaba mkhosi wakithi ehlekisele edukulisa emanzini ikhambe ngezifele kombe phana manje njengophalimpi. Hhayi kahlena ngingafika bengisho nje ukuthi bagana laba. Ngiyabonga umshumayeli wenkosi, uthe umshumayeli usekuningi, sicela dlulisele la bedlulisela khona, sengothi kuhasha kancane ekugcineni-ke. Amen.